enye nje into enamandla engidiscoverile ngokuba umuntu wamoya ukuthi umzimba wakho uyakwazi ukucisha uma uhleli nabantu abanegative. Uyitshela uyazela wena kanti umoya wakho cisha njenge-Mercedes Benz ayishayisi mayisiyoshayisa imani icishe. Kunjalo nakuwe masugcwelizwe umzimba wakho automatic kube khona izinto ozenza ungazenzanga. Kube khona abantu ababuya bathi ngikuphophile ungithandazele ebusuku awukazi umthandazelo wagcina umthembisa ngo-2015 to umthandazela abuya azobonga la kuthi wangithandazela. Yebo wamthandazela, your spirit prayed ngoba umoya wakho uyezwa. Ingakho semqotha umbuzo umuntu igama lakhe nesibongo sakho uqhamukaphi wakabani. Umoya wakho uyazizwa lezi zinto. Ingakho kufuneka futhi ugade ukuthi ubukani, uhleli nobani, nenzani, imaphi lama program wabo ku TV. Uyabona nje emotional kangaka ulimazwa into encane ngoba ubuka amasoapy they are a cooking pot that cooks your emotion. Uba very emotional uthintwa into encane ngoba you are trying to replicate what you saw happening on TV. Uhlulwa ukubekezela, uhlulwa ukucabangela omunye umuntu, uhlale njalo in defense mode, offense mode. Awukwazi ukurealize that impilo has got many aspects. Ugcine futhi usucinaniswa into encane kanti izwi likaNkulunkulu mavundle evundlile. Makuthiwa liyavundla kusho ukuthi kwakunzima la kwakucinene. Izwi likaNkulunkulu langena lavundla babonakala bephumela ngale ngoba umuntu othandazayo nokugcwela izwi likaNkulunkulu umboneza uthi usathi uyamqalaza kasekho uthi uyabheka na ngiyoshona le kanti hayi ugcwele izwi. Umuntu ongavimbeki, umuntu omkhuleka ezwini nabathakathi bayathandaza bathandaza ezintweni zabo. Wena thandaza ezwini, gcwaliswa ngezwi likaNkulunkulu ukuze noma yini ngikhuluma isiZulu manje kodwa ngoba ngigcwele izwi likaNkulunkulu kwamoya ngikhuluma izwi, ukhuluma izwi, uNkulunkulu uzwizwe. Nawe ungadinwa kabi ukhulisa ingane esina 30 izokukhulumela isingisi kuphela isazi isiZulu noma isazi isiPutukezi noma isazi isiChina noma isiChichewa noma isazi iSpedi noma isazi iSwahili noma isazi isiXhosa noma isazi isiBhece. Ikhuluma nje isingisi kuphela, ungadinwa kabi. Nathi le ngane izongimangalela, izongimangaza ngathi ngikhulise kangaka noNkulunkulu ufuna ukukhuluma ilanguage yakhe. Be in spirit, for the Lord God is spirit. We must worship him in spirit. We must worship is just a relationship with God, a strong constant relationship with God. uNkulunkulu akusize njalo. Amen.